Everyone, welcome to Umgosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi ethu namhlanje, bazala bami zethu, it's about Uthando Nesithembu season 7 episode 8. Guys, on this episode ngibone enye into ebalulekile, of which uMakhumane ebeke emqondweni. To me, I just felt as if uMacele uyaba-recognize labanye amakhosikazi ngaphandle kaMakhumalo. I'll tell you why. Macele noMayeni, so Macele noMangwabe had i-dinner, ne? Not i-dinner, they went out for a lunch. So they went out for a lunch, asime lapho. So on that lunch they were addressing indaba ka-number 5 and indaba ka-20 years. So Macele bekasho ama-feelings wakhe, like the way ngibona ngakhona mina, uMangwabe, it will be so selfish of her if I understand ukuthi why Macele angeke understand umshado wakhe. And I believe if uyenze the same thing nakuMakhumalo, uMakhumalo bakazo-understand. Or Macele noMangwabe bamile kule, bahleli kule lunch yabo, and uMacele was basically addressing indaba yokuthi why angeke attend imishado yabanye abantu or whatever, into ezohlanganisa noMusa Mseleku nesithembu, because uthi yena noMusa Mseleku bathi bacala ukuthandana. UMusa Mseleku bathi sebaqalile ukuthandana, few years after sebathandene, wa-address indaba yesithembu, of which mina I feel as if lapho ucamba amanga, because uMusa Mseleku uhlala asho athi into yamenza ukuthi angashadi uMayeni kucala is because kibo Mayeni bebangayi-understand indaba yesithembu, and kibo Macele, uMacele wayeyi-understand indaba yesithembu. So manje seyangicaka ukuthi ubani ocamba amanga, ubani ongacamba amanga, because even if bahleli babonke, uyasho uMusa Mseleku ukuthi uMayeni, uma uMacele uyasi-understand isithembu, and uyavuma naye uMusa Mseleku ukuthi wamnika lo 20 years, of which i-agreement yabo. And manje kuzoba so selfish of uMusa Mseleku ukuthi angavumi, as much as uMayeni wakwazi ukuvuma walanywa amakhosikazi ayi-4. UMayeni bayi-5 amakhosikazi aMusa Mseleku, masibala naloya owandlula emhlabeni. So uMayeni if wavunywa kulanywa amakhosikazi ayi-4, avume nge-20 years, why Musa Mseleku manje makurisha i-20 years yena asafuna ukuthi athi eminye iminyaka akayibali? So bathi uMusa Mseleku uthi the enye i-10 years akayibali because that time bekasakha, bekasazibuilda, akayibali 10 years. But mina nje, this episode, guys, ngizokutshela into one. The only thing I've noticed ukuthi uMayeni, sorry guys for keeps on saying Mayeni, uMaqele uyamhlonipha uMayeni, uMacele uyamhlonipha uMangwabe, but akamhloniphi uMakhumalo, because I feel as if cause uMakhumalo, yena noMakhumalo bane-bond, bekumele ahlale phansi noMakhumalo, am-understandise ukuthi, "Lalela mfethu, sinendoda yami, savumelana ngento, so le nto ayikho ngawe." As much as asho kuMangwabe, le nto ayikho ngawe, but le nto le i-about mina noMusa ney'vumelano saba nazo soyi-two. So uMakhumalo naye bekumele understand, because if uma yena zange asivumi isithembu, bongekho uze uMakhumalo azabe khona. So yi-reason le izomenza ukuthi a-understand ukuthi okay, as much as lo nkosikazi avumile ukuthi sithandane nendoda yakhe or sibe empilweni nendoda yakhe, but ama-terms and conditions bekwalawa, and kumele silandele ama-terms and condition wakhe, understand? But bazala bami zethu, if you did watch Uthando Nesithembu season 7 episode 8, please comment down below umbono wakho, and please don't forget to like, subscribe, share and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.